Sanibonani ekhaya lamaphupho. Uma umusha kule chaneli sicela ushaye u-subscribe ukuze ungaphuthelwa ngokulandelayo uma kukhona esikhuluma ngalo. Namhlanje sizokhuluma ngokuphupha uthandaza noma ukuphupha unamandla athile, into ekanjalo nje. Koda-ke ibe nomkhuleko, nokuthandaza, nokukhombisa amandla. Ngoba ngibonile kuma-comment abantu abaningi banokubuza imibuzo elapho nje. Ngiyacela-ke ukuthi usilandele ku-TikTok, usilandele ku-Facebook, amagama nje ayafana. Usicele inombolo ka-WhatsApp, ikhona incwadi yamaphupho, ikhona insipho yobulongo iyasiza kakhulu. Namanye-ke ama-products amaningi, thina sesizozwa ngawe ukuthi iyiphi oyidingayo. Ukuphupha nje uthandaza, lokho kungasho ukuthi-ke unamandla wena okuthandaza. Abanye bayaye bethi-ke njengoba kuthiwa unamandla okuthandaza kushuthi konke okucelayo noma ngithi okukhulekelayo, iy'fiso zakho ziyafezeka. Okusho ukuthi eyakho imithandazo iyashesha ukuphenduleka, umkhuleko wakho unamandla. Kwesinye isikhathi-ke kuyenzeka uphuphe ulandelwa izilwane ezifana hlampe notikoloshe, izinto nje ey'sabisayo kanje, abanye bathi izipoki ephusheni. Uthi-ke ungathandaza kubaleke yonke into, yonke imimoya emibi iqhele. Lokho kusuke kukhomba ukuthi wena unamandla, unesiphiwo ophiwe sona esokukhuleka. Unesithunywa noma unamandla akho asemkhulekweni. Kusho ukuthi umkhuleko wakho unamandla. Konke-ke osuke ukukhulekela noma ukhuleka phekwakho, ukucela kuyenzeka. Uma unombuzo usungabuza kwi-comment sizokwazi ukuthi-ke sikuphendulele wona. Okanye ubuze lapha ephejini lethu, futhi ungabuza naku-WhatsApp, sobe sesikusiza-ke ngakho okudingayo. Ningakhohlwa uku-subscribe .